Sanibonani bakwethu KinKing Nuba lo boss wethu wonke umuntu ogqoka kahle ocula kahle ezweni. Manje sengiphuza kahle, ngiphuza amawayini njengoba angigcini ngokugqoka kahle. Bakwethu la phethe inkosi yamawayini le nkosi eyiphuzo. Into ehlisa umrisko. Oh madoda. Njengoba nazi nani mangithi into ehlisa umrisko riska every day. Uhlele ekhaya uyariska, uzithulela uyariska, uyakhuluma uyariska, uzulile kuphi uyariska. Yabo bakwethu njengoba nami ngikhuluma ngiyariska nje kuze wehlise umrisko ke bakwethu omunye uzobuza ukuthi uriska kanjani uhlalele ekhaya ukuhlala endlini bakwethu riske uqedile ngoba uzoziqhatha nabathakathi bazothi uyasitshela lo mntana kabani uhlala endlini akasaphuma phuma bakushaya umrisko lo uthi uhlalele uzithulele kuthiwa usiyazitshela usiyathula akasakhuluma esibani umrisko lo uthi yakhuluma kanti uyariska udilela thina sikuthele impama umrisko leyo siriska every day we are risking nange into ehlisa umrisko ke nestress bakwethu inkosi yamawayini ezweni iwayini isha ngephesenti eliphezulu 14% 14, something asiphelelanga ku14 sino something bakwethu njengoba nje sisho nje ukuthi inkosi yamawayini le ehlisa umrisko ngaba so risk emjolweni yehlisa stress somjolo wariska ezifundweni yehlisa stress sokuthi yafeyila wariska ngemali wayimosha wayenze ezinye izinto yehlisa stress la thenga la izokwelapha bakwethu siyatholakala ke enkundleni noma ikuphi futhi namanamba khona futhi uzabona la ngezansi ngoba we are risking we are risking we are risking king we are risking we are risking we are risking we are risking race we are risking, we are risking, siriska every day. Nando into yokuhlisa umrisko mawulapha ekhaya uzoba mnandi utakwe kahle uzoba mnandi utakwe kahle ngoba siyariska we are risking we are risking we are risking king we are risking we are risking